said the wop out the loop out the lock bamboo, said about boogie the boo. Ngumhlaba impilo ngiphila ngongabi nandaba ngilo mhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba imina umhlaba ngishintsha isilenda sijike sibe nomkhaba ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba vele nginezono ngoba ngiqukethe amagqubu nenzondo futhi seziningi nembongi ngiyekisa umbhobho ngiyaxolisa kulabo abafunda ngoba benenjongo yokubona impumelelo kodwa ngabaphosa kaSkhopho ngilo mhlaba owenza isigwili siphenduka isichaka ngilo mhlaba owenza isichaka siphenduka isigwili baba ngilo mhlaba owenza umkhaya sakho insizwa madoda Nginkinga. Awusho futhi. Imali yami ngempela imisele ngokuyikhokha nini? Koze kubuye uJesu ukuyima ukhokha imali yami. Ungifakile nje kwi-e-wallet. Nini? Izolo ebusuku. Kaskasini. Around about past 8. Besimbona nini umthize? Ngo7 kuya ko10. Bengushiye lo wallet. O8 kanje. Bengushiye lo wallet. Hey. Sungenza silima kho mali la. Efonini. Esefoni. Hey. Khona lo 10 rand kade uvela ukhona la izolo. Hayi. Ngisho efonini phakathi. Azibana ngombulati. Hewa. Uyabo? Akho mali la. Phela hayi ukuthi usiyoze uqaqa ifoni phakathi. Ngisho kuma message u-inbox. Oh. Pho bungasho ngani sonke lesikhathi? Yazi lo mfana ubengasho ngani uma message. Bulala wena yazi. Siphele konzini. Oh ngenile. 20 rand. 20. Kwamanje. Kwamanje. Mayifakile uqondile bafethu. Uqondile mayifakile bafethu sishaye khona. Uqondile. Emakasi khala mehla yonke kuyafiwa ayikho into engenziwa noma ubani ufuna